Ukwethulwa kwalomkhankaso kubanjwe ngaphansi kwesiqubulo esigqugquzela ukuyibandakanya kwabavoti okhethweni phecelezi Get Up, Show Up, Vote. This launch signifies an important commencement of a mass campaign by the Commission for citizen participation in the electoral process. It is one of the major milestones on the journey to November 4th, 2026. Njengoba isizoqala nje nemikhankaso yamaqembu ombusazwe kunesixwayiso ngolwazi olumampunge ngesikhathi sokhetho. Empirical research establishes that targeted disinformation does not merely mislead. It systematically erodes institutional legitimacy, it exacerbates political polarization, it diminishes overall public faith in democratic processes. Ubuqotho bokhetho lohulumeni bezindawo oluzayo bumqoka kakhulu njengoba kunongabazane kwezombusazwe kuleli nasemhlabeni. The country's political architecture is transitioning to governance by coalition arrangements. This change has come with a level of mixed public sentiment, with some being cautiously optimistic that this will enhance the quality of governance and accountability. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uvele enkosini Hlabisa unxusa bonke abantu abakulungela ukuvota ukuba bavote uthi labo abangakubhaliselile baqinisekise ukuthi bayabhalisa. We want to appeal to our community, confirm the ward to which you belong and exercise your right to register in that ward. If you have changed the ward, it's very easy. Go and change your registration on the 20th and the 21st, but you can still do it online. I-IEC ithe emkhankasweni yayo kulokhu izogxila kakhulu entsheni kanye nabaqalayo ukuvota. Lenhlangano ithi bangaphezulu kuka 70% abantu abasha abasemnyakeni yokuvota kepha abangakabhalisi.